Yabafowethu, kunesilima lana, isiphukuphuku sokugcina, isithuthi siyingayinga esafika sathi uphunga lenja ucula amasimba. Ye, uphunga lenja unekhanda ngathi kusuka kwebhanoyi. Listen properly. Wakhipha umsuzo we-album, into angazi uze uyibone. Kuyabhimba nokubhimba leya nto, sekuze kwagunda neshikhu isiphomoliye ukusuka kwebhanoyi, bheka. Ngamthembisa lento nje, uma nje uthuli, Nkosi yami, ngathi ukhothwe izinja. Hey wena khwaphalesha, lalela lapha wena, lento evokomele lengathi idla amaphilisi okuprevent. Yeni. Muzazi ukuthi awuvuthiwe kahle ekubeni inqwele, musu ukhuluma kakhulu, sibangela umsindo la. Thina sizinsizwa, siyashaya. Kuthi kweqhathwa kona lento kwakwelusa yona lento le yesichiko leti uyakusebenza lokhu. Thina siyashaya abafowethu ngalendlela yokuthi umfana umxebula, umfana akufonele everyday. Lalela wemfana, mina angibhekani nawe nkabi yami, ngibhekana nengqwele zakho. Wena biza ingqwele yangakini kube yona engibhekana nayo, ngoba hayi hayi wena, umfana kakhulu wena. Yabo nje lesingayinga ukuthiwa ulokhuzani le umlambo bese ibone seyinkunzi yeyiya, kodwa utwana la kuyashawa. Umlambo ngizomshaya, into ehlulayo ekufanele uyishaye isiginci. Sikushaye thina kwembule kwembeso 3 months, fake lento induku, sikushaya nje. Wena shaya isiginci uhlukane phansi nomlambo, ngeke uzumnuka umlambo. So bafowethu, yep yep, please. Ngenza kwethu ngisondezeleni yena, nimcele ukuthi akakabhukula athathe ezakhe, sike sibonane, ke sibize lapho odwendweni naye lo mfana, sike sihlangane, sike sihlabane emalunde kanti kwethu ngifuna ukumhaga mina ke. Inkabi zami, inkabi ngiyayihaga, ngivele ngiyibambe bese ngilola nayo, ngifuna ukugugela. Hayibo! Nawo sekubeni. Basabe kulala siyavuka, kuthiwa siyabizwe insizweni, kanti ayisapheli inzona insizwa. Noma umgqibelo sibiziwe siyakhona.